Yini Down syndrome? Masikhuluma nge-Down syndrome ihlasela kakhulu abantwana. Iyini into ekuthiwa i-Down syndrome? Mawungasibeka nje esithombeni umuntu ongazi. Isimo kahle kahle esitholakala kubantwana abazalwa benaso. Okay. Esibonakala ngohla oluthizeni lweinkomba nezici ezithizeni ezibonakala kumntwana. Ezinye usuke uyibona ngamehlo indlela umntwana abukeka ngayo. Ezinye zisuke ziyizici mhlawumbe noma engizothi ama-abnormalities asuke engaphakathi esingeke siwabone. Yebo. Mhlawumbe nje ungasibeka esithombeni ukuthi imaphi lawo esingawabona mhlawumbe makwenzeka angeke kodwa siwaboneke la esingawaboni kodwa la esingawabona absolutely. Okay, so lawa abonakalayo ngizoqala ebusweni. So abantwana abane Down syndrome indlela isikhathi esiningi ababonakala ngayo amehlo. Amehlo ejwabini lamehlo la ijwabu lamehlo labo livame ukubhekela phezulu. Absolutely. Kube ngathi licijela phezulu. Yes. Bese intondle umbombo ungaba flat. Okay. Bebe nekhala elincane elehlele ezansi. Okay. Umlomo nekhala isikhathi esiningi kuyasondelana esike sikubize ngokuthi bane small mid face. So umuntu mayedalwa indlela ubuso bakhe obukhandeke ngakhona ukudedelana kwamehlo nekhala nomlomo kufanele kudedelane ngendlela esiclaim esithi ku normal kukhandeke kahle kodwa kubona labantwana seyisithole kusondelene kakhulu. Bese sehleleni emadlebeni abo isikhathi esiningi baba namadlebe amancane ayehlele enzansi. Abanye babo ungathola ukuthi kube ngathi banolimi olukhulu oluphumele ngaphandle kodwa kusuke kungekona ukuthi ulimi lwabo olukhulu ukuthi nje olwabo oluthambile kunolwakho nami abakwazi ukulicontrola kahle bese kuba ngathi olwabo olukhudlwana luphumele ngaphandle. So ezinye zezinto ezibonakalayo ukubona uma ubuka izandla zabo baba nezandla ezincane ezineminwe emfishane nenzwane baphila. Ngibingelela omnye wabafowethu nje la absolutely. Entendeni yesandla ngiyathemba sike sonke sibone ukuthi umuntu entendeni yesandla unolayini. Absolutely. Indlela abakhandeke ngayo. Lo line osezansi eduze kweminwe. Kuba ngathi olayini ababili abazama ukuhlangana kodwa abahlangani. Kodwa uma kunolayini owodwa o straight sithi simian crease. So labantwana isikhathi esiningi sibabona benakho lo. Line owodwa. Yebo.